Sanibonani la kuwa nje uphakama nibingelelo sifundo. Namhlanje kuyisonto ungaphuthelwa ishow lapha kaKhuzani, iKhuzani Bo. Usho lapha ezobe kuchaza khona nje ukuthi bamthathela kanjani intombi. Nayijonga lathathela uKhuzani intombi uthi isiphi isizathu esenza ukuthi limthathele intombi. Uzothola kabanzi ke namhlanje kwiKhuzani Bo kwishow yakhe edlala masegamenxe ihora lesihlanu. Siyacela nje mbukeli wethu ushiye uvo lwakho nje ukuthi sakuphethe kanjani ishow kaKhuzani bathi iKhuzani Bo. Ungakhohlwa ke ukushiya i-comment yakho ngaphansi ku-comment section nokusubscribe. Ngiyabonga. Mani xoxa uthi wakhishwa yini lapha? Mina ngathi intombi idliwa muhlwa mina futhi kahlale. Awu, yabona umuntu mangabe engasayizweli okanye mhlawumbe engasaduliseki lapha khona. Uyayacabanga ukushintsha indlela. Bukela uKhuzani, Khuzani Bo, kuwona uSABC 1, Mzansi for sure.